uSteenhuisen uthi ungaphansi kwengcindezi umkhakha wemfuyo njengoba amatele esalokhu esabalele njalo. Njengoba lesifo saqala KwaZulu-Natal sesitholakale nakwezinye izifundazwe. Manje uhulumeni uliqaphe ngelokhozi uhlelo lokugoma. As we sit today, there are 274 unresolved outbreaks across KwaZulu-Natal, Gauteng, the Free State, North West and Mpumalanga. Positive cases have been confirmed in all cattle farming system, commercial beef herds, breeding animals, feedlots, dairy cattle and communal herds. Umkhankaso wokugoma ugxile ezifundazweni ezikhahlamezeke kakhulu. Umnyango usuthenge imigomo ecela esigidini. We've procured over 900,000 vaccines from the Botswana Vaccine Institute to the value of 72 million rand. The first 500,000 doses in June were used to vaccinate cattle in KwaZulu-Natal, Mpumalanga, Limpopo, Gauteng, North West and the Free State. Amazwe iChina, iNamibia, iZimbabwe amise ukwemukela inyama yenkomo eqhamuka eNingizimu Afrika. Ngenxa yalesifo sekunemgomo eqinile ebekiwe ukuthutha imfuyo kwalahleka imikhiqizo nenzuzo, kanti izinkomo zaseKaren Beef kumanje azivunyelwe ukuphumela ngaphandle. Isifo samatele siphatha kakhulu izilwane nezinselo okukhona kuzo izinkomo, izimbuzi, izimvu nezingulube.